7 talk to early. Oh, Indaba, talking my business Yesintu, nazo zonke indaba zabasha. Indaba. Alright, conversation yethu namhlanje kwindaba yesintu sibheka la ukuthi imimoya emibi ngoba phela nayo iza ngendlela ezihlukene enokungena abantu. Ingaba yini isichitho othandweni labantu or even kuma families abantu bezalana, leyo nto engagcina isiholele ekutheni kube khona ke abuse. Spiritualist is my guest. It's been a while sicinile ukukhuluma naye ukwazi Mamane. Sikubingelele, welcome to Indaba kwazi. Isikhathi eside sagcinana. Alex, ngiqonene kudala kakhulu kunjani tata? Hayi ngikhona right now. Ngikhona mfethu ngibulisa nabaphulaphuli bakho kwindaba abaphulaphuli bekosi. Okay. Igama livelayo mase sikhuluma indaba yesintu la kwazi kukhulunywa ngendaba yesichitho ukuthi siyabakhona kubantu kwi relationship. Mhlambe ungachaza ngasohlangothini lwemimoya kwenzekani when all suddenly goes wrong kubantu bethandana, then bese kuzothiwa ke hayi no kunemimoya wesichitho ofakiwe kulabantu bobabili. Isichitho Alex ilanguage edume kakhulu nenzulu kakhulu because isichitho uyasifakelwa emsebenzini, isichitho uyasifakelwa ekhaya, isichitho uyasifakelwa kwi relationship, isichitho uyasifakelwa usemshadweni. So isichitho you get it everywhere, but sishiyana ngama level uba isichitho esisunaso sithakwe kanjani and sifanele uba sisebenze ophu umsebenzi. Oh, okay. So now yini engacontribute ngokwemimoya ke now ekutheni uthole ukuthi lesisichitho sesisukela into nje yabantu bethandana konke kuhamba ngendlela nje busho ukuthi sitholakala endweni ezehlukehlukene. Yini thina ezabantu sidaliwe singabe nemimoya le positive ezokwazi ukusivikela ekutheni le mibi ingasebenzi? Into edala njalo Alex yokokuba kuqala ukhumbule if you are in a relationship nomuntu you are sharing a soul, so if nikwi intimacy kune pause ezivuleka only when you are making love. So ongakwazi ezo pause ukuzivula xa sele uhlamba because zivuleka only in that moment. That is why kuthiwa you are soul making, you are sharing energies at that particular time. Kanti ufumanisa uba ushare i-energy nomuntu owalala nomuntu mhlamba othwele wamshiya nenyoka yakhe, okanye ushare nomuntu owaloywa to the previous relationship uhamba nesisichitho ahamba naso, mhlambe ushare nomuntu onomsama ongekho right ekukhona isifungo kulowo muntu uba yonke indoda adibana nayo ingaziphumelele. So kukhona abantu okanye even a man ekukhona isifungo yokokuba wonke umfazi adibana naye angazaphumelele. So isichitho ke usifumana kanjalo. So now ungena wena in that relationship because sithetha nge relationship right ufumanisa uba ungena nomuntu one energy engekho right ohamba nemimoya engekho right. Ukhumbule ke imimoya iyatshintshelana, there will be kisses, nizolala nobabini ebusuku, umoya uba namandla, umoya obuthakathi, especially if when umoya wakho ubuthakathaka uhlamba ngamanzi kuphela. There is nothing that is protecting you. So ebusuku uyakhumbula you are half dead, umoya wakho goes in another realm that you don't know. So uthe abuye already lona umoya say overcome umoya wakho wangena ngaphakathi. That is why Alex ngidla ngokuthi if ungubaba uyashita ulala namantombazana are different, you are taking a different spirit uzosifaka kulomuntu uhleli naye endlini. Fulala noNobzola uNomathamsanqa noBambani uthatha all this spirit uzozifaka nezichitho zabo nabantu abalele nabo ayibangekahlanjwa kuye uzobafaka kulo. Conversation yethu namhlanje sibheka imimoya nokuyibuka ngokwesintu lendaba ye GBV. You have said here ukuthi umuntu nomuntu unemimoya yakwabo embhekekile. So when umuntu is getting physically abused
kwenzekani kwisithunywa sakhe lesibheke imoya embhasobhile ku-perpetrator. At that particular time, Alex, umuntu kunalento siyibiza ingilosi yasekhaya. Ingilosi yasekhaya, it meant to protect you everywhere you go. La uhamba khona uprotectwa ingilosi yasekhaya. Udibane nomuntu ke Alex ongaprotectwanga yena ingilosi yasekhaya ohamba nale mimoya. Mhlambe le mimoya ingene because ukhule without a father. You understand? So there was no father figure. Abanye ukhule eboni abuse ekhaya. So he's fighting so much ukungafani nobaba wakhe. Yaze imimoya yangenelela yathatha iopportunity yabe seyisebenza ngaphambi kwakhe. Ifana nalento Alex lidla ngokuyi-explain ebantwini depression. There is nothing called depression other than uqungethwe yimimoya emininzi. You hearing voices. Ubona izinto ezingabona babantu. So that means kukhona imimoya emibi emininzi ekuqungethileyo. At that particular time, the victim akananto yena. The problem ngulona. So it will be the question of uthe xa ibethwa watshona or wathini. But at that particular time, ispirit sakwabo sizomprotector, but asimprotect because there is agreement between the two bobabili. Singamprotector only xa kufanele ba afe, but in terms of the abuse and outgo, there is signs azozibona uba ikhona into wrong apha. But of course, because of uthando, has neglected those signs. I was going to ask that ke nakho suyile kuyona, even though okay kancane phezulu ekutheni i-pattern ziningi indlela zabantu aba-abusana ngayo in relationships, but i-pattern ikhona leyo ukuthi ukwi-relationship nomuntu but continuously uyak-abuse ngaso sonke isikhathi, and you reach a point yokuthi accept ukuthi hayi indlela iyona ulaka, and you find excuses for him. If we chaza ngokwemimoya, people say on this show ukuthi hayi kushuthi wambamba ngomuthi othile. How do you explain it ngokwasemimoyeni le ukhuluma ngayo? Hey Alex, you know, there is what I call, before singene kukamoya, there is what I call the power of love. You know, when you love someone or when you love something, you always you always hope into izoshintsha. Sometimes akubi ngumthi osuke senze, isuka ilanto yokuba umuntu Alex sometimes usuka kwi background apho angazange abe ne father figure, okanye usuka kwi background apho abone umama notata bethandana kumnandi, so uyayihalela lento. We understand. There are many reasons that we can cut, but now in terms of the spiritual realm, automatic ingilosi yakho bekungafanelekanga uba ikulidela kwizinto ezinedanger kuwe. But because of uye wayineglect wena, okanye kukhona izinto ongakhange uzenze ezifanele ubuzenze nezazizisifungo kuwe zenziwe uba enazenzeke efamilini yakho, ziyakulandela. But the problem ngela xesha awazi wena ba kunezinto ezikulandelayo. That is why you will find amanye amantombazana abantwana abayi-5 nabafana banabantwana abayi-5 different fathers. Mobabheka, they are good. Akhonto bangangabafazi bangangabayeni. But the problem sisifungo esihleli phezulu kwenhloko zaba qho xa kufika umuntu ongumfana nokufika umuntu oyintombazana angahlali kuye, uthi izinto xa ziqala zibe right avele ungazi noba kwenzekeni. Lento ithetha uba kukhona isichitho esafakwe ekhaya bengekabikho. Esi sichitho si-operator through igazi, through blood, yokokuba Alex, wena nabantwana bakho ningaze nibe nemali. Nisichitho leso sefamily, ifamily from generation to generation izoba poor until kufika umuntu ozothi no, enough is enough, I'm cutting this. Same applies kwi-issues zama-relationship, especially abantu abamnyama bayacuthwa kuma-relationship, because uzo-understanda Alex uba igugu likatata ekhaya kukubona intombi zakhe zingazalele ekhaya, kukubona intombi zakhe zishada. Igugu likatata kukubona unyana ezisa umakoti. So kube sekuthiwa sifuna ukumbetha lo tata, sifuna ukumbetha lo mama, angaze abone umakoti impilo yakhe yonke, angaze abone umkhwenyana impilo yakhe yonke. Kube sekusetwa ke ngoku izinto zakwamoya kuthiwe yonke indoda ayicholayo mayimithise ihambe, yonke indoda ayicholayo mayibe ngathi izomlobola, idimthembise Alex uba baby nizokushata next year. Makufika next day ishata omnye umuntu imshiye khona. Sure, asasinangu zamani Brighton. Yebo,
Yebo zamani is right kunjani? Ngiyaphila. Sure. Ya umbuzo mina ngifisa ukubuza asinangoku umuntu usephonse ngaso wasithi isichitho. Engicela ukubuza ukuthi mhlambe kumuntu obhekelele nezo mhlambe kuyena oshisa into ngabe akulu-affectini idlozi lokho yabo njengomuntu osuke phela ngicanga ukuthi usuke sefana nomuntu ongcolile idlozi ngabe liyamamukela yini? Ya umuntu oshawe ngesichitho uthola ukuthi uyena futhi okhuluma emsamo. So kwenzekani edlozini ngoba usuke esengcolile noma ephazamisiwe usuke esaclean na. Alex, abantu abaninzi abathethe emisama bekho clean. Umsama ialtar yasekhaya. Yindawo engcwele edinga ukuhlonishwa. Even nendoda enamankazana ayinalo ilungelo lokuthetha emsamo. Amankazana ngamavolunteer. Ama-side chicks. Ama-side chicks. Okay, so ayivumelekile ukukhuluma emsamo. Ayivumelekanga ukuthetha emsamo. Umsama is the holy of holiest. Yendawo yefamily. Umuntu othethe emsama qala funeka abe akazange achithe igazi esandleni sakhe. Funeka angaze abulale. Umuntu othethe emsama funeka kube indoda straight because umsama kulapho uphethe impilo zabantwana bekhaya. So mawuthi ke kufanele kube indoda straight awukusho ngokwe-sexuality. Straight as in indoda enendlela eqondile. Both sexuality because awukwazi ukuthi usenza into engalungelananga nabantu abadala ubese uyothetha emsama because emsama uthetha indoda. So if ebuza ke uzamani ukuthi umuntu osuke eshawe ngesichitho ngathuthi mhlamba akazi yena ukuthi kunjalo. So into ke ayenzayo uma ekhuluma naba kubo emsamo if uzothi usuke engekho clean ngibuza kahle ngithi ubuze kanjalo zamani. Uyi victim lo muntu yena oshawe ngesichitho. Uma sekhuluma lapha emsamo bamuzwa labantu akhuluma nabo. Abamva baba I-danger remember that's why ndithi funeke abe clean because ekuba clean because isichitho Alex sizithola kwindawo ezininzi siba expose kuzo kwezindawo zokuganga. Sometimes isichitho kube yinto efakwe ekhaya xa efakwe ekhaya bayakwazi ukukhusela kwinto efakwe ekhaya eqondene nekhaya not into uhambe wena wayozithathela yona. So that is why kufuneka kuba xa ngaba uzoba indoda ethethe emsama uqonde ukwazi ukulungisa understand uba uphethe ifuture yekhaya. So abake ngokubaza emva kwakho baba zivictims zokona kwakho yokuba izinto zabo azizulunga ngenxa yakho. Bayayenza into eright yokuba yonke into edingekayo bayizise iproblem ibe ngulomuntu abenzelayo kube nguyona engxaki. Ngikholwa uphendulekile zamani. Rata ngibonga kakhulu ungiphendula kakho ngihleli nani Alex ngiyalazi udaba ngibonga kakhulu neplatform eningiyo na Alex umsakazo ngade ngifaka umuntu engene ukukwazi ukukhuluma kodwa ngicabanga ukuthi manje ngiyabona ukuthi iRadio vele into engiyithanda kakhulu ngiyabonga kakhulu platform eningiyo yona. Sure mfethu ngiyalithanda lelakho lokuthi iRadio usubone ukuthi into oyithanda kakhulu ubuqonda ukuthi igagasi usuyabona ukuthi yona into oyithanda kakhulu. Umsakazi kuba iRadio presenter lelinto zami umfana omncane ona 23 years kuthiwa hayi wena ukwazi ukukhuluma kodwa yabo lama topic eninginika wona asekuvula umlomo. Sure. Azikhuluma ngibonga producer leyo nzuza wenza yabo uyakwazi ukwakhela umbuzo nisangale ufike la kuwena Alex sengikwazi ukukhuluma into eqondile ngibonga kakhulu. Okay sure siyabonga zamani. Indaba mawusilalela oqala namhlanje sikwindaba yesintu namhlanje sikhuluma indaba yesichitho nemimoya and bekumane kuyisibonelo lesi sokuthi singalokho siba ne case ethinta abuse nokuphela kwama relationship ibe kanti ilele kwisichitho siyini and singakuvimbela kanjani ekutheni uqhubeke nempilo. Alright ngisuke ke kuzamani now ngiye emnambethi ngizokhuluma no Anonymous. Sabona Anonymous? Yebo njani futhi? Si right kunjani kwena Anonymous? Siyaphila babu Alex. Yes sir. Okokuqala nje futhi ngizokeke ngiqale nje ke ngidlulisa ukubonga futhi ngendlela nje indlela othanda ukucacisela ngayo abantu yabo nje inhlelo zakho futhi ave zizinhle futhi ngoba khona izinto eziningi esifundayo kuwena ngendlela osilandela ngayo abelaphi bezosihlaziyela ngendlela abasihlaziyela ngayo.
Ngiyabonga nje Siyabonga futhi kakhulu, uNkulunkulu akubusise bhuti. Amen bhuti, siyabonga. Okunye ke mntama engithanda ukuveza nakuba mhlawumbe kungaqondene nokwe-relationship but ngangazi ukuthi umhlonisha lo lapho engangisiza kanjani ngento eyisichitho. Uma ngingaphosisi lento ngicabanga ukuthi ngiqala ukuyinakisisa bengino-13 years. Lento nje njalo ngekhathi zantambama ifika nje ebusweni, uthola ukuthi ifika ebusweni ihambe like ubukhuphe yabo. Kodwa manje uma uthi uyaya kubelaphi bendabuko bekuzama ukuthi bezama ukuyisusa lento bekunike right into okugquma nento ozokuphalaza nayo yonke into, kodwa lento ayivumi phela ukuphela ipheli nje sidala. Oh okay, kwazi. Uzofika uba utata akanasichitho kodwa wangenwa sisilwane. Now isichitho Alex into enzulu, abantu abaninzi uyufanda uba ena xa ehawuzela omunye umuntu abe nevumba nje, umuntu lo akanasichitho, abe nephunga angazizwa yena ukuthi unuka kahle, angaziva but abantu bamva. Sometimes azive kodwa abanye abantu babe bengamva. So there are many ways isichitho esivela ngakhona. Ufumaniseke kuba indlela le sithakwe ngayo awuhambanga wasilanda, into wazalwa nayo. Uyangizwa ngithini? Isichitho uyakwazi ukuzalwa naso. Ngelixesha umamakho amithe wena kube khona umuntu othi ena the day kugqabhuka amanzi makungene esisichitho, ngoba isichitho it's a spirit, into esendwayo. Kube khona isichitho esithakwa ngento ezi different Alex. Kuhambe kuyothatha itoilet endala esesigangeni mixwe. There are too many things. Esinye isichitho singenulele, you understand? So you will find uba bona ba concentrate kwisichitho kanti kukhona isilwane esamembathayo lo bhuti, okanye kwatshintshwa isidalwa salapha ekhaya saziswa kuye seza nevumba labantu abafileyo. So kuyakwazi uba kuyovuswa umuntu owafa 20 years ago azokunamathela apho uhamba khona, uhamba nevumba lokufa. Yakuthusa leyo bhuti, kodwa uyayizwa uphendula umbuzo wakho. Webhuti Mr Alex, ngiyabonga. Uyabona nje le nto le echazwa ilo baba loyo, ngazi uyazi ngoba lento ukufika nje kwayo bhuti ifika like kube ngazuthi isipoko mawusukulele ebusuku kwesinye isikhathi. Uma ngesisi isipoko kube umoya nje ufike ukuphakade impilo yakho yonke uye kubantu bethi bazama ukukulahla, bethi bakulahla isilwane kodwa lento ingalahleki. Uthola ukuthi kwesinye isikhathi manginokuthi mhlawumbe kuqhamuka izwe esuke liqhamuka ebusuku noma ugogo wakho noma umkhulu wakho, mawuthi uyakhuluma naye lo muntu uthi khuluma goga ngikuzwa, ngalesikhathi isalukazi sifuna ukudlulisa umlayezo kuwena singakwazi ukudlulisa umlayezo kugidime lento okuqala leyo moya omubi, uthola ukuthi izokhulumela phakathi endlebeni ingafuni ukuthi uxhumane nalo muntu lo osuke efuna ukukunika usizo. Ngaleso sikhathi leyo nto ikuphakazila ukwazi ngisho ukwenzani. Kwesinye isikhathi ukuthi ikupitiza la emavoveni, kwesinye isikhathi ikwaza ngento eyumkhonto ayideda usakwazi ukuxhumana nalo muntu lo sokuthi ukhuluma nayo. Ngicela kumfakazela ubaba njengoba echaza injengoba eyichaza nje impela. So kwisimo kwesifana nale ukhona omunye mhlambe ozothi nginento ecishe ifane nale, so into kumele ukuthi now that useyayazi ayisukumele ndlelani, into ofuneka isukumele Alex. Ndidla ngokuthi abantu bakuthi mabayeke Alex ukuthi yonke into bayikhombe emsameni. Kunemimoya in the spiritual realm engadibananga nomsama, edibene nobumnyama belizwe lamathongo. Ngoba kunelizwe lamathongo lobumnyama, kunelizwe lespirit lobumnyama. Kuyakwazi abantu bakuwenu ebebesebenzela ebumnyameni noba befile bayosebenzela ebumnyameni beze kuwe bakwenze ivictim yobumnyama, because nabo badinga ikhampani yokusebenza nabo, baya recruiter ebumnyama. Remember kukhanyeni uya recruiter, ebumnyameni uya recruiter. So ufumanisa uba lo esisidalwa sakwenu sifuna ukuzokurecruit ebumnyameni okanye sifuna ukuzodestroya izinto zakho. Then uzifumane ke ngoku uzi-victim. That is why ndla ngokuthi find a man that he will be able ukusuka the day you were born acheck uba kwenzekani, yintoni lento isukaphi, ingaphindiswa njani, ungathintanga nto Alex. Kukhona esinye isichitho, once uthinta umuthi sithakwe ngemithi yonke, once uthinta into ekuthiwa ngumthi siyaphakama. Wena uthi uzama ukuyilungisa kanti uyishaya more. All right, Indaba yisichitho nemimoya 0861596596. I'm going to check out the Facebook and Twitter messages as well. Kwindaba. Siyaqhubeka singithatha ke Anonymous now from Kamasho. Sabona Anonymous?
Hi, minjani Alex? Siyaphila ngiyathemba right now. Ngi-right, but ngicela ukubuza, angingayisho kodwa khona into eyenzekile, ngiyaqala ukuthi mhlawumbe ngakusiza. So njengoba sinenkinga yamanzi, siyakha amanzi apheleke nezilukwana lezo, siphila ngamanzi semabhayibheli. Last week ngolesine noma ngolesihlanu ngigeza iyangimemeza ithi mama ngihanjwa impethu and ehanjwa izona ngempela impethu. Mesilandelela la indlela ethi ayikho mhlawumbe into ebolile noma mhlawumbe into endala or indwane kakhulu umtho. Nesikade nami ngigcwele ebhayibheli ibhakede eziclean mhlawumbe likhiwe 3 days ago and akuzona impethu ezinkulu impethu phansi. Ziningi zigcwele emanzini aclean, so angazi ukuthi into yenziwa yini. Okay. Yeah, right mama. Alex isichitho esinamandla kakhulu. Uyakhumbula kuqala kwakukhona le moto ngesibize ngegama ekwakudume ubabantu bakhona banxiba ipampers babe sebevula ipampers bakuvela impethu. Uyakhumbula lento? Oh yeah, I missed that one. Kwakuqala kwalento yentwalo. So make wakunika imali walala naye, then you ukunika imali for ifuneral yakho ayizophela 2 weeks uphila. So it's impethu, it's another level ebaluleka kakhulu in the realm of the spirit. Apho uthakathwa ngomamlambo, uthakathwa ngezipoki ezifile, yonke into enukayo will follow you, yonke into oyibambayo izokunukela, yonke indawo uhamba kuyo izokunukela. Apho ithetha ukuba isichitho sesingaphakathi ekhaya, sesithunyelwe ekhaya, kufuneke bathathe ingqaleko benze sure okokuba ena bayosikhupha, benze inzamo ukuze bakwazi ukusikhupha. Uyaphendula kasisi? Yebo ngeza. Azwazi. So kugcine kwenzekeni liphi ibhakede right now? Likhona ngawachitha ngalwazi. Then kwaphela kanjalo. Angikake kaze ngiyiboni ngoba nje ingane yami enatheni leyo hlala sabona. So Yabona into eyenzayo Alex zivela kancinci, uzosifumana bangoku uzosifumana phansi komqamelo ngenye imini zimbini, azifumane phansi komatrasi ngenye imini zimbini. That's why ndithi ena for now seyimnikezile i-indication kuzoqala amaphupha amabike manje. You understand? Aphupha izinto ezingekho right. Uyabona loo nto le? Xa iphupha izinto ezingekho right kuqale kwenzeke ukufa phakathi kwekhaya okanye kulahleke umsebenzi, kwenzeke nje izinto ezibad, amoshakalelwe ngama relationship, because remember imimoya emibi ikunika sign. It's just that thina we don't pay attention kuba sisuke singazazi isign zemimoya emibi. So mina iadvice yami kusisi makafumane umuntu, if ubelieve ecaweni makafumane umuntu ozokumsiza, if ubelieve emakhambeni makafumane umuntu ozomsiza, if ubelieve eziwasheni emakhamande, so long alamuntu ene authority kwamoya yokuthetha izinto zenzeke, she must go to that person ayomsiza. all right. Ngiyabonga. Because next week kuzobe kuyolwesithathu lokuqala kuDecember siyoba ne-open line kuyona ke esinike opportunity yokuthi sibuyele emuva just ukuze ukuthi izindaba zihambe kanjani. My guest is a spiritualist ukwazi mamane, sikhuluma ngendaba yemimoya nesichitho nazo zonke izinto ezihambisana ke nobumnyama. Ngizothatha uThandweni from Emnambithi. Usekakasini Thandweni? Yebo bhuti njani? Siphilile, wena unjani? Hayi siyaphila bhuti. Hayi ngiyabonga ukuthi ngingene egagasini kade ngilindile. Siyabonga nathi. Yebo, hayi nginombuzo bhuti nje la ngifuna ukucacisela kuwona. Ngicela ukubuza ukuthi isichitho siyakwazi ukusebenza kumuntu othwele. Nikwazi siyakwazi ukusebenza kumuntu othwele. othwele. Isichitho siyakwazi ukusebenza kulo muntu. Kumsifazane masithatha umuntu esilisa ashaye kumuntu wesifazane. Okay, kwazi. So umuntu othwele mabemshanga isichitho siyasebenza yini kuyena? Xa uthwele Alex kudepend ubuthwele ngantoni. Bakhona abathwele ngezigubhu, bakhona abathwele ngomamlombe, bakhona abathwele ngento ezi different. So kuyadependa futhi ubushaywa ngubani. Eligama lithi isichitho ligama elithetha izinto
ezinkulu ezininzi. So ukumphendula ke ubaba uyakhona ukushaywa ngesichitho uthwele ushaya ngomunye umuntu othwele njengawe. So because i-level zokuthwala azifani. Also ukuthwala akusona isigqabo sokuthi une protection. Akusona isigcabo sokuthi mawuthwele khona othwele ugqitha wena. Mawuthwele remember ukuthwala kuhamba ngesacrifice. Usacrifice encinci, usacrifice enkulu, osacrifice enkulu uyena okwazi ukuba neauthority among abantu abathweleyo. Yeah. Mamache ubuza lo mbuzo nakwazi unje. I'm sure khona la kade ebheke khona. Trust me mfethu ngokuthi uchaze nje ukusho ukuthi njengoba uthwele uyasaba yini ukuthi umuntu wakho wesifazane uyakushaya so that nempendulo yakhe izoba direct. Yebo buti kuthi inkinga umuntu wesifazane ngibona ukuthi angisaqonda angazi noma kuyumtheleleni wesichitho into ukuthi uyangishaya ngoba manje abantu engithana nabo ngithi bengiqoma ukuthi 3 days uyaphela asibathanda bebona ngathi manje sengisilwana Uthwalile yini wena? Ngiyamva ke manje. Yebo buti ngithwele. Wathwala uthwalela ukuba rich noma uthwalela ini? Ngangifuna ukuba nemali. Okay. Now into ehlupha ubhuti maningene prophetically because I'm a prophet. Sure. Into ehlupha ubhuti ukuthakwa kwesithwalo esengahambiselani nabafazi. So lo muntu wamthwalisa kuqala zange amnikeze into ezomsebenzela ngohlobo ekwakufanele uba imsebenzele ngalo. 2 isithwalo sakhe siyaphikisana nabafazi. Yaneva ngithini sikhona isithwalo esikwazi okokuba xa ulala nomuntu wenze izinto ezithile. Uyangizwa ngithini ida ungena emanzini ubize igama lesithwalo sakho uhlambe ulungiselele uba ena xa ulala nalo muntu uzochola amandla. So ungafika kuba lo muntu wayimthakela wamthakela ngesilwane senyoka kaMamlambo engadibananga nomfazi. Uyangizwa ngithini so yiyo lonto ezothi ena qho i-relationship angena kuyo ingahambi kakuhle because kwayovuswa izipoku zabantu abafile. So umuntu ongumama mayike walala naye either akazuvukelwa sorry to say that akazuvukelwa okanye lo muntu uzovela gule into angazange ayibone because ufakelwe yena uthwaliswe ngabantu abafile ngespirit sabantu abafile. Injani le mpendulo? Hey eyangithusa but eyangithusa ukhuluma into ekhona ubaba. Ukhuluma into ekhona? But hey manje ihamba kanjani ilento incebo yakho lapho? Hayi yona ihamba kahle ukuthi abantu besifazane abantu besifazane so kushuthi uphendulekile. Ngiyabonga kakhulu but ngiphendulekile. Kanti ke Alex before aphume uyakwazi ngoba seyingenile kulento uyakwazi ukufumana umuntu ozomlungiselela bakwazi ukudibana nabantu besifazane xa isafuna ukuphuma akwazi ukuphuma because remember ukuthwala it's a choice. So usengaphuma usengangaphumi adibane nomuntu ozothi ena uyayifuna lento yakho yithathe but manje kulungiselele le ichapter yobomi ukwazi ukudibana nabafazi. Wezwa leyo but ikunika ihope. Hayi iyanginika impela kakhulu ngibonga kakhulu ukuthi ngithola usizo egagasini. Maye le ndoda lena kumbe lo mama owawuthwale kuye usangabuyela kuyena ngoba phela ngiyacabanga ukuthi by now kufanele ngabe mhlawumbe usubuyele kuyena wamtshela ukuthi nasi inkinga engibhekene nayo abantu besifazane bayabaleka kanti wawungithwalise kanjani akwazi ubuyele kuyena. Inkinga nayo usandlula nasemhlabeni. Okay. No but mawuphendulekile ke ngiyajabula. Hayi ngiyabonga futhi ngiyabonga kakhulu. Alright. Lezi zinto zimmoya lezi nokuthwala lokho esikuthola kubantu badlule nabe emhlabeni njengale case le. So lento wayishiye kuwe kwenzakalani? Kusho manje seyohlala kanjalo noma ingakhishwa umunye umuntu hayi lo ongifakile. Kudependa Alex. You know Alex mawuthetha ngespirit uthetha ngento ejule kakhulu kudepend ukuba lo muntu wayi-owner AP i-rank in the spiritual realm. Khumbula Alex intwalo zininzi but man explain le ubhuta ngene kuyo which I think it's dangerous yokokuba ukuthwala eligama lithi ukuthwala uyothatha inhlahla ekungezizwe zakho uzithathele kuwe.
That is why abanye abantu bathwala ngamantombazana athi umuntu andifuni into ezodibanisa nefamily yami ndifuna nje uba mangilela nomuntu wesifazane ngithatha inhlahla yakhe mangilela nomuntu wesifazane indoda yakhe abanye batarget abafazi babantu bathi angifuni ukulala nomunye umuntu ongatshatanga because ngifuna ukulala nomuntu oshadile ngizothatha inhlahla zomyeni wakhe uyangizwa ngithini so now abanye bathi ngifuna ukuthatha inhlahla yabantwana bami bengekabikho bathi abantwana bezalwa idaba bozincinci okanye osister bakho bazolahlekelwa bawuphunyelwa zizisu okanye abantwana bodadewenu bazolalwa zizilwane that means uthathe inhlahla zabo uyakwazi ukuthatha inhlahla yomuntu before akhona athi umntwana ezalwa ibisisilwane sakho sithatha inhlahla yakhe so kowenu kube nguwe wedwa rich angabikho omunye umuntu onemali abafunde but bangasebenzi why because uthwale ngeinhlahla zabo. Alright, i-conversation yethu sikhuluma ngendaba yesichitho but ke ikhuluma ngezemoya njalo. Prophet Mane is with me now. Nange sichaza nezokuthwala ukuthi kahle kahle kusuke kunjontsha inhlanhla zabantu. Yamuzwa mayikhuluma ngendaba ukuthi umunye umuntu uthwala ngokuthi athathe inhlanhla zeingane zakhe singakazalwa nabantu bakubo njalo njalo. 0861596596. We've just had a confirmation from brothers uthi yes uthwalile. Kanti ihamba kanjani? Siqhubeka with the prophet kwazi mamane ngendaba yemoya isichitho and kungalidelana kwi-abuse na uyithatha ke ngokwemimoya. Ngikuline 3 now anonymous from eThekwini sabona. Yebo bhuti njani? Siyaphila wena njani? Ngiyaphila mina nginenkinga nginemimoya. Manje nginemimoya linesichitho nje abantu abangithandi bayangivonda ngisho imindeni yami ithi yathakatha ngathakathi namaphupho futhi awahambi kahle mangiphuphile into ngiyayikhohlwa. Angazi ukuthi ngasizakala kanjani. Okay. Kodwa izinto zami ziqhubeka kahle. Uzondwa abantu ngisho nefamily yeah kodwa mawuthi impilo ikhambela kahle you are successful kuyo yonke into it's just that nje abantu abakuthandi. Not yonke into kodwa nje yabo nje mangenza into iyenzeka kona lethi asengidayisa kodwa abantu bayathenga bakhokhe kahle isilinganiso yabo kodwa nje abantu bayangizonda nemindeni yami ziyangizonda ngazi ukuthi inkinga. Okay prophet ingenzeka Alex okokuba umama unesithunywa sakhe sihamba naye kodwa kukhona iproblem phakathi kwekhaya eyenza kokuba izinto zakhe zingahambi kakuhle in terms of ekhaya so you find ba ebantwini abangizwa kahle awuzwa kahle ngicela phamisizwe ngimuzwa kahle okay no sizomuzwa ke manje yes okay yeah so iyenzeka ke Alex okokuba ebantwini abafana nomama ufumanisa uba isichitho anaso akusosichitho esi-affect finance kukhona isichitho for refinance kukhona isichitho for i-relationship kukhona isichitho for abantu kukhona into ekuthiwa lidungamzi limelo kokuba umzi aqhekeke phakathi kodwa abantu bakhona baqhubeke baphumelele but ikhaya eli lingaphumeleli uzofumanisa uba ke lekasisi ayinanto kwenza to the finance part inento kwenza sometimes uyifumanisa uba inento kwenza emadodeni inento kwenza kuma relationships inento kwenza kwi friends anything that has to do with relationships afike akanti uhamba ne spirit of neglect uhamba ne spirit se rejection you understand apha hamba khona uya rejectwa but this finance part which is the spirit is common esiphethe I class le kuthiwa yilentos baz affordayo you understand they are going through that a lot because ibenza uba umuntu angakholwa uba kunento wrong because mayibheka he's got a house he's got a car I'm fine I'm got 2 kids I'm fine but you are not meant to raise these kids alone you are not meant to eat this alone you meant to have a husband you meant to have a family so this thing esisichitho hlukanisa nabantu abafana babeze kuwe in terms of friends in terms of family in terms of colleague yonke iphathi yobomi bakho. Uyaphendula kama? Ngiyaphendula kodwa manje ngingenza njani ukuze kusekeleke? Yeah, solution? I-solution Alex ndidla ngokuthi mna ke kuba ngisebenza ngeoil nangomimoya. Kufuneka umama ku-download ukuqala uba lesi spirit abhekene naso sisukaphi sikwazi uba sireverswe siphindiswe la sivela khona abese inikezwa into ye-cleansing then abese kwazi uba right. All right, so uyakholelwa kwimimoya amanzi noma ukholelwa emithini
ngitholele emanzini nami ithi yangivuma kodwa into engiyisebenzisayo amanzi neyiwasho ngingacela sami angisize Uright ke xa angiyisebenzele inamba yakhe Uright ke xa isebenzisa amanzi because lapho Alex kufakwa isandla emanzini kusamona ispirit esidibene nezichitho kuthethwe nespirit kuthiwe enamakahlambe ngalamanzi ngo12 o'clock ngelixesha ispirit siphakama khona siphakame sesisifa then sikwazi ba akwazi ukuba right mhlambe nje uzokwazi ba asizakala. Alright no ngasekupheleni kwahlelo sisi will share the numbers sika Prophet Mamane. Alright my guest is ekwazi Mamane sikhuluma indaba yesichitho nemimoya and izinto esingazidoli ngokwesimanje nangekhuluma ngendaba yo depression ekhuluma ngendaba ze abuse and isichitho singena kanjani lapho. Alright ngithatha anonymous now omunye enquthu sawubona anonymous. Ngikudale sawubona. Yes mfethu njani? Njani nobaba? Hayi no siyaphila mfethu. Khona. Ngikudale nangisacela ukubuza lapha kuba umane nginenkinga la. Isikhathini esiningi mangilele nokuyithola ngiphupha abantu besifazane. Isikhathi thothi banqunu ngesikhathi mangithi ngiyabheka ukuthi ngisendaweni engathi isedolobheni kodwa kunabantu ngapha emasayidini balele benza ucansi manje nje angazi ukuthi kwenzakalani ngesikhathi nokuthi la endlini mayengekho lo sisengizwana naye kuba nento efikayo ebusuku esuka izenza umuntu esifazane ngoba ifika igibele embedeni bese ibiza ngegama okanye ibiza ngamagama abantu abahlukene abazwana nayo sisilo manje angazi ukuthi kwenzakalani. Okay. Abantu abahlukene abazwana nabantu nosisi. Ekushisa abangani bakhe ama friends kasisi. Okay. Yeah. Okay. No, kwikese enjalo Alex utata makadibane nomuntu acheck kuba icase enjalo usuke uthakathwe yi-ex yakho. You understand? So i-ex yakho ikuchisela ipaint ibe seyisithi imimoya yesex mayize kuwe ibe seyithakatha le ntombazana ulala nayo kokuba xoxa nidibana induku yakho ingaphakame kakuhle. You understand? So wena ukwembathisa ngesilwane lesilwane lesi kufuneka uqale kuchiswe izinto zakhona ke ezihlukeneyo then sometimes uphuphulala nabangani bayo sometimes you can even dream ulala nayo ex yakho sometimes uphuphe ulala nayena lo muntu uhleli naye but ubungalali naye esikhathini esininzi not all the time but esikhathini esininzi usukuthakathwa yi-ex yakho. Hayi ngizokahle ngoba ngicina sengidideka mina ukuthi kumele ngenzani ngize ngacishe ngadibana naye ngelila ukuthi why mawuhambile ukwenzeka into ekanje kodwa mawukhona yenzeki and mayikhona yenzeki isidalo. Indaba kwenzeke mayengekho because uma ekhona lo moya uyawusinda remember kusetshenzwe yena okanye Alex and another point ingenzeka there are too many ways ingenzeka kufuneka that's why ndla ukuthi kufuneka acheckwe ingenzeka kuba nalo ahlala naye apha endlini uyaganga kukhona apha ganga khona uyangizwa ngithini apha ganga khona wathe ganga wadibana nomuntu ogangayo naye uyangizwa ngithini wamembathisa ngesakhe isilwane okanye wathi xa iqeda kulala nobaba wesula waye emntwini wathi makamenze bangaze aphinde athini abe nomuntu ngaphandle okanye wamenza because exesheni eninzi ecommon yokuba menzo kokuba imali anginike yona so kusetshenziswa amasotsha kababa ukugenerate imali kule ntombazana. So there are too many ways. Yeah. So kufuneka afumane nje umuntu ozokwazi ukuyihlola ayibheke ukuba isukaphi. Yeah. Kodwa mhlawumbe into esengalungiseki iphela. Ayingalungiseka 100% into encinci kakhulu. Ayiyo problem. Yeah. Yebo ngiyabonga. All right, ngiyabonga and I hope uzwile mfethu ukuthi uthe kunokwenzeka so ungasuki now busuyoqonda kumuntu wakho usuthi wena ogangayo or nani kuba izinto eziningi until investigate kahle lento yakho and then uthola usizo. We wish you good luck. All right. Yebo butali sai ngiyezwa ngiyabonga. All right, siyabonga siqhubeka with the Prophet kwazi Mamane indaba yesichitho nemoya uyayitolika okunyes ngebe understanding yakho breaking it down for us. Indaba Yesintu you can watch this show kwi YouTube channel yakagasi and mayificise phakathi shows oyilalela noma uyilalelisise again share even a link kumuntu ocantshe ayidinga le info moya nje kwi app yakagasi. Ngizothatha anonymous now eThekwini sobona anonymous. Hello. Yes mfethu welcome to Gagasi. Ngiyabongela kakhulu naku-RF naku-foundation sakho lapho. Yes sikulalela futhi.
Yebo. Mina ngofethu inkinga yami icifane nekamama lo kade usanda ngena. Izinto zami zihamba kahle. Anginankinga kodwa ke emsebenzini ngavelelwa inkinga ngasho njalo. Base sekuthiwa nginyakaze because umuntu angisebenza ngaye nomonde. Bafuna ungishaya ngiwe phansi buka yabo. Ukunyakaza kwami ngaya kumama owafu wanginika zasidingi. Ngambuza ukuthi ngeke izibe nenkinga yini kuba abantu lento izoqonda nalo muntu engibhekene naye yini. Wase sithi uyavuma. Manje ngayisebenzisa yangisiza futhi esithini. Into esibhekene nayo manje into isinawo wonke umuntu. Iumoya lento omuntu ngoba nasebusuku manje ayifiki kahle mina. Sengumuntu ophuphayo, senguphupha ngilwa, umuntu ophupha ijaha amaphoyisa, ngiwumuntu manje ophupha into ezizitha kodwa nje. Uyibona nto. Into esiyenzakalayo ke futhi ke manje abona ebusuku manje le senginako ukuthi kungathi nginokuhamba ngathi kade ngisebenza ngizovuka ekuseni ngikhathele umzimba engathi ade ngisebenza ngixakeke ukuthi ayibo kanti kanjani. Okay fine. Emsebenzini ke iyalwa nje. Senginezithi engazazi abantu sebeyangigadla ngento eziningi engingayiqondi. Angazi njengamanje nginesithunzi esibuthi yabona makudlula mina noma umuntu ezoqhamuka endaweni ngabe sema-changing room endaweni eyikhona uzobe eqhamukela kumina uzothi ukubona ukuthi kwathuka nomuntu yebo angizele kodwa ubona uthukile ngale ndoda uthi akasazi ayikho into esengayenzanga ukuthi lo mama mangibindela yena wangitshela ukuthi ayiyeke lento izizwa zohlezi khona okhombisa ukuthi akakwazi ukuyisusa njengamanje. Okay. Apha Alex kune possibility enkulu yokuba umama wathwala ngesithombe sikabhuti. Ukhumbule ke Alex xa uza kum uzofuna ndikunqobela isitha. Sometimes andikaze ndiyenze lento ufuna ndiyenze. Ndiyitraye kuwe indisebenzele ndibe sendisebenzisa isithunzi sakho okokuba siyondinqobela kwenye indawo. Okanye ndiyitraye after ndiyitrayile ndingabi sakwazi ukuyikhupha ngokwezinto endizithakileyo. Now ngiyakwazi ukuyifaka ngumntu amandithi mina faka hayikhupha baba. You understand? So after ngiyifakile angisakwazi ukuyikhupha, but there is a huge possibility yokuba ena isithombe sikabhuti uyathathwa ebusuku ayosetyenziswa kwezinye indawo abuyiswe ekseni, athathwe ebusuku ayosetyenziswa kwenye indawo abuyiswe ekseni. So there is a possibility enkulu kakhulu. Sure anonymous. Manje isizakala kanjani iseyinto engalunga ngoba ngasithela ngoba into eyafakwa izinto ezithize. Ingalunga kakhulu apho kufuneka kuqalwa because you will find ukuba kukhona isilwano wakunika sona okanye ikhubalo wakunika lona. Into yokuqala funeka uqale kucheck ikhubalo ubalise egazini okanye ikhubalo liphansi kuye nguyolicontrolayo libe selitshintsha ikhubalo lithunyelwa kuye okanye kusanyona ispirit esizokulanda kwilizwe labathakathi uzukwazi ukuhlanjwa ube right. Yebo, ngiyabonga kakhulu ngoba umuntu engizime kuhamba kuyena wangitshela ukuthi uyakubona ngisho ukuthi uyakumuntu uyahamba uyomtshela into nazoko wakuhambisa ngezilwane zakhe uthakatha ngaye baba. Mkhulu sizothatha inamba njengamanje siyadinga usizo kakhulu. All right. Amakuba. Siyabonga mfethu. All right, before we wrap up lana prophet uke wakhuluma ngendaba ye-depression. Kuba khona i-state kumuntu la esuqeqelazwe khona yinkinga zakhe enhlobonhlobo ezimenza abone izinto angathi uma exoxela thina sithi hey story uyaphupha njalo njalo. So ingakanani possibility ukuthi okunye kwalezi zinto ungathola ukuthi akukhona ukuthi ngoba kuyimoya is because umuntu is going through some mental issues amenza suspect ukuthi everyone is against me abone izinto engekho. Alex, wonke umuntu is going through something. Ingqondo yomuntu yayidalelwe ukulwa nazo zonke izinto ongazi imagine emhlabeni. That is why I'm saying mna there is no depression. Ngumoya. You will find uba lento umuntu imenza yozibulala ile wena sekudala uyinqobile. You understand? Mhlambe uke wanqoba engaphezulu kwalena eyenze uba azibulala. So it's just that
ispirit Alex sisebenza ngalendlela ngidla ngokuthi emntwini nxa ngisenza umzekelo ngithi Alex nanku uAlex uhamba namadoda amabini ayomxhoma ehlathini mina ngimbukele ngizothini mangibalisela abantu mthiyana ngizothi ngibone uAlex ehamba namadoda amabini eyomxhoma because my eyes were able to see that. Yes. But if ngibona uAlex ehamba exhuthalaza esilwa engathi ubethi into engabonwayo ayifike emthini bese ithatha intamba zixhome ngizothi uAlex ngimbone ezenzani ezixhoma. Now my eyes were not able to see these two men. Sure, I You know. understand? So now I'm making that decision because for what I can see. Asibambela le conversation. Kumele siqhube next time. Imimoya nesichitho nokuthi kusebenza kanjani. Utholakala kuphi Prophet Mamani? Alex ngikhona ku Facebook bafike bathi Prophet Kwazimamani, Prophet Kwazimamani. Inamba yami nansi ithi 060 772 1805. All right. Ungayiphinda futhi? It is 060 772 1805. All right. No, asibonge kakhulu uzomchecka ke ku Facebook Prophet Kwazimamane. Thanks for wethabeni nathi. Conversation ke ungakwazi ukuyilalela kwi app uye ku Gagasi FM uzofika uthole under Indaba. Masungene kule app fanele ukuthi uregister kwi channel @Indaba uzothola ke nama podcast na kwi YouTube channel ye Gagasi Indaba. Special open line on Mondays at 7. Talk to Alex. Oh, Indaba. Talking my business, Yesintu. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba.